i-criteria abafundisi abayibekile ukuthi kumele usebenze. Wakhomba intombi ubrad ungasebenzi, bathi no. Ithandazise lento. Kufika ubrad osebenzayo, bathi baze bamshelele bona. Bashelela umuntu abantu abangathandani. Lo muntu wesifazane uya naye ngokuthi hayi ubrad uyasebenza, but uthando luphi? I-question yami ilapho. Uthando luphi? Ku-easy ukuthi umuntu wesifazane Chris ongakuthandi akhumule iphedi, akhumulele ezinye insizwa. It's very easy. Yiko uthola amasonto once i-founder yashona, most likely lawo masonto ayacollapse. Why? Because uNkulunkulu aka replace ku vision. Mangihambe ne vision, unless lo nkosikazi aqhubeke nayo le vision, then lelo sonto liya succeed. But once unkosikazi waqoma, wasuthatha umfundisi umfaka kule vision, iyacollapse leyo nto. Akekho umntwana ofuna ukuba i-stepchild. Wonke umntwana ufuna ukuthi baba mama endlini eyodwa. But bayithola kwi-situation eyimesi kanje, abazali, ama-choices abazali awazange abe right. So why I'm saying nithi umuntu kumele abe ready mawuzothatha umuntu onengane. It's difficult bafethu. It's not easy. Especially lendoda umiphila. The standard of the world city, no, we can do co-parenting. Yo, mfana, kushaya stress. Ngithi ngizoqala i-episode but ngiyabona stress sengibambile. Endlini kuphele yonke into, kuphele ushukela, imoto impela yepetrol, ingane angazi ukuthi ngizoyinika imali yokukhera ngizoyithatha phi. Isimo siyabheda ndoda, umuntu uzohola nini la? Yo. Yeah, life doesn't wait for payday. That's why Jojo Finance offers fast, affordable short-term loans from 100 Rand upwards. Mfethu. Userious ngalento? Yeah, you simply provide your ID, latest payslip, and a 3-month bank statement. The approvals are quick, interest rates are low, and it's a simple process. Manje awusho mfana ba-registered singabathemba abantu abanje. Jojo Finance is NCR approved. So now what will happen? A credit assessment will take place to determine your approved credit limit from 100 Rand upwards. The number results will be shared with you before any agreement. So bese batholakala kuphi labantu or mhlawumbe ngakhona ukubafonela? You can visit them on shop number 23, Brown Building, 10 Paul Kroger Street, Mbombela, or call them on 079-875-3876. Ayabona lawa nkalakathi ngiyabafonela. Mfethu ngidinga imali. Welcome to the Dobe Show. Of course, I hope I didn't Christmas. You already know I'm doing the best show. Even James knows. Otherwise, on sound and camera, this thing is usual. I got my man James, and on my right, I got my man Kanda. Is one story at the time and one testimony at the time. If you're new to the channel, hey, where have you been? Please subscribe, press the notification bell, as well as join the membership, and also donate. Our details shown after the disclaimer. Thank you so much to those who are helping. I will really appreciate it. Remember, help those who don't have nothing. I want to also thank the mama odethi Grocer wathi sinika abantu abaswele, so siyabonga kakhulu. We really appreciate it because remember labo bantu abaswele if usikhona thina mabangayi emakhaya mabangayi embhedeni bengenayo into yokudla. So thank you so much to those who are doing that. We highly appreciate it. Thank you. May the Lord bless them. Thank you so much. Please continue to support the channel and support those who are in need. So yeah, we road to 200,000 subscribers. So yeah, please subscribe, like, don't skip the ads, watch the episode until the end. Yeah, shout out to Jojo Finance for sponsoring this episode. We highly appreciate it. Jojo Finance is not a mashonisa, but they are registered financially credit provider. So yeah, check them out. The advert just played. So yeah, check them out. Their interest is very low. Otherwise, James, are we on grace? It's God's time. We on grace. We on grace. Yeah, we on grace. For this thing is Siphinde sibonge the community of Mpumalanga for visiting us once again. I think Tamila season of Mpumalanga. Some social episode in Mpumalanga straight. Yeah, Mpumalanga is very supportive. Yeah,
Yeah. talent likhona. Yeah, too much talent. Too much talent, uNkulunkulu yeah. khona. Kakhulu nje uNkulunkulu khona. Ne. Yeah, kakhulu. Abantu basempumalanga they are very kind. Like most abantu basempumalanga they are very kind. Experience yethu nabo. Experience at Nabo is Yes. totally different. I think into eyenza ukuthi babe kind kangaka ama opportunities afana nalawa aswatholi thina. Oh. Sazi ukuthi zonke izinto ziba eGoli, ziba kuboThekwini, kithi azifiki. Yiko uthola ukuthi mangithola opportunity nje ngishiya kwaSani. Nizoyiveza iyona ndlela esiveza ngayo ukuthi nasempumalanga italent likhona. Nasempumalanga uNkulunkulu khona nje indlela esikhule ngayo thina ukukhulela emakhaya sometimes kuba isibusiso wena ungakuthatha ngathi ontanga bakho bafunde emadolobheni baphila kahle ukudlula nina kanti uNkulunkulu nje usuka kufundisa ama dynamics empilo ukuthi mawukhula ube indoda ngoba ubudoda abufundelwa awuye esikolweni yofundela ubudoda kodwa ijeni yakho iyakhulisa ikufundisa ukuba indoda. Tata lithini ixesha? Yes, ixesha lika Yesu ishiphinga zachiritsi. Cela ukuyisho ngeSwati. It's God's time. Sisho yazi ukhuluma iSwati already. Mina ngumZulu mina. Oh. Bomkhulu sidabuke KZN bomkhulu babalekiswa izimpi. Basebeza ngapha eMpumalanga bazozinza khona. Kodwa nje ngumZulu. Usho iSwati yasikhuluma kodwa. Angikwazi ukusikhuluma ngoba ngizange sifunde nasesikolweni. Mina ngisondele ngapha eborder yase KZN. Oh yeah. Yes. Ngithi Ile Mpumalanga. Emelo Uganda yikho kakhulu le. Yeah, emela yikho kakhulu eMbombela. So ingapha nganele. Isondane neKZN. Yeah, Volcrust kuba iemelo Amarisford Volcrust. Volcrust iborder yase KZN. Futhi Piet Retief iborder yase KZN. Hey. Uyabona nje la mina engizalelwe khona eDriefontein. Idolobha lethu iPiet Retief. Yabo. Because uma usuka eMedu yePiet Retief is 100 case ne? Yeah, 100 case. Yeah. Umfundisi namhlanje isidingo sokuthi ngumbize is because usebenza kakhulu kuma marriage counseling, right? Yes. Yeah. Udume kakhulu lapha ku TikTok abantu bamfonela bekhulume indaba zabo izinto ababhekana nazo emshadweni ila uvela ubone khona umshado is not easy. But ngicela ukuthi introduce kubabukele emakhaya then bese singena mhlambe kwijeni yakho ukuthi uza kanjani gcina usumfundisi okhona ukukhansela okwenza i-marriage counseling and then singene kuyigameko ukudibane nazo. Ngiyabingelela kubo bonke abantu abalandela i-podcast yakho undengezo okhulumayo. Yeah. Igama uMduduzi Yende. Ngizalelwe eDriefontein. Yeah. Kodwa ngokukhula ngakhulela endaweni ekuthiwa iDahakrale. Okay. Nokutshela abantu ngithi indawo yenhlupheko. Kodwa manje seyaphucuzeka. Ila obona khona abantu itshela ukuthi wena uyagula uphethwe isifo esithize lezifo ezidumile kanti cha indlala. So indawo enjalo. Nginokuphatheka kabi ke abantu baphumelele kodwa bangabuyeli ukuyofaka isandla khona endaweni yangakithi. Ukuyocugcuzela abantu. The reason why ngavula uTikTok kwangasikona ukuthi ngifuna ukuheha abantu amantombazane nezinto engiachievile. Ngiachievile. Nginomuzo omkhulu. Impilo right, nginonkosikazi, stable family. Kodwa kwangasuheha abantu. Kwangifuna ukuletha ithemba. Kulo muntu lo osedakra la mina ngikhulele khona ukuthi it is possible. Akudingi ukuthi uyohlala eGoli. Akudingi ukuthi uyofunde ezikolweni zabelungu lento uyakhona ukuyenza.
ngiyabonga ukuthi ungibiza ngumfundisi. Angizange ngiordainwe umfundisi thizeni noma umpostoli thizeni. Ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu usibize ngey'gaba ezahlukahlukene. I think mina uNkulunkulu nje wangi-ordaina ngendlela yami ngedwa ngoba wafika nginganalutho but Chris mangiqala lento le yemshado. Ngithe last year I was going through a lot. Ngihlele endlini. I had so much time. Ngihlele endlini ngiyicabanga ukuthi then now ngisuka ngiyaphi. Ngoba ibhizinisi alihambi kahle. Yini engayenza? Ngase ngithi yini engayenzela uNkulunkulu ukuze athinteke la khona. Ngenza umehluko. Athi well done my son ngelinye ilanga mase ngidlulile kulomhlaba. Ngabuka imshado. Ngabona uSathane kwiground lakhe ladlalela khona. And leyo opportunity unikezwa nangabafundisi ukuthi uSathane angene apenetrate kuleya environment lesa space. So ngithe mangihleli ngathi awuthi ngiyisukele lento ngilungise imshado ngomkhuleko wefamily eyodwa kungenzeka ukuthi ngilungisele izingane zami ukuthi indlela yazo zingabi nameva uNkulunkulu abazwele angisalungiseli mina ngiphilile mina nga-enjoy impilo akukho engingakwenzanga ngoba insizwe eziningi zizothi hayi njengoba athi singajoli ngoba yena mhlambe he's going through something ingoba yena nginako konke engingakubalela kona ngiqoka kahle I'm handsome ngiphila nje impilo eright engenza ukuthi abantu besifazane kube easy ukuthi ngibathole ngiyisoka ke angikhulumi nje ngilungisa imshado kuphela nobusoka bukhona bokukhona ukuapproach umuntu so kuba easy for mina ukuthi amantombazane angiqome but I chose ukwenza right ukuthembeka kunkosikazi wami ngibe ubaba oqotho ngibe ubaba oyisibonelo kubantu because mangiqala ngena le space lesemshado kwamena impilo engiphilayo kumele iqonde abantu ngeke bamlandela umuntu okukhomba le kodenze into opposite so iqale lapha iqale nje ngisekamerweni ngihleli ngingedwa ngathi uNkulunkulu ngamenzelani and wafika kimi wathi ungababhadalisi abantu ufika ngaleso sikhathi but crazy akholuthe efrijini ngifike athi umuntu ikhaphuli ithi sesitry konke sile kuma marriage counselors sahluleka saya kuma family members family meetings sahluleka but ithemba lethu manje selokugcina sizo decide ukuthi siya divorce ngithi mangikhuluma nabo babonge because mina ngithatha ama side angithi ngoba umuntu wesilisa ngizosayida nomuntu wesilisa umuntu wesilisa maka wrong angithi ngoba umuntu wesifazane bese ngisayida nomuntu wesifazane still umuntu wesifazane maka wrong angifuthi ngokuthi ngoba ngifonelwe uwe ngizobese ngizwelana nawe noma ungakhala kanganani ngiyakulalela usho ukhale ngokuthulise mangisuka bese ngifonela lo partner ocomplain ngayo ngilalela iside lakhe because isikhathi esiningi into eyenza ukuthi kube nokuxokozela endlini monye umuntu ukhoze leyo nto then ngibese ngikhona ukuthi ngiadvise lo muntu ukuthi endoda lento yenzayo omama lento yenzayo iyam affect upartner umuzi umama sanomsindo kangaka ilokuthi wena isikhathi osanaso umuzi ubaba ahluleka ukuzohlala endlini ilokuthi endlini kunomsindo so senza kanjani ukuze lento siyinqobe ubaba khona ukuba nesikhathi sokuhlala endlini iqale lapho yini izinto kakhulukazi ezicommon ezibhidliza ama-marriage eyokuqala i-cheating eyokuqala leyo kodwa umsuka wento ebhidliza ama-marriages
i-foundation. If i-foundation ayizange ibe right, then lo mshado uzocollapse. Noma ungathatha 30 years, eventually uzocollapse. Kunale tendency eyenziwa abantu, sibalekele thina ubuntu bethu, sabalekela amasiko ethu, sasuke impandeni zethu thina zabantu abamnyama. The standard of the world safike disconnect, because i-aim yabo vele ukuzodestroy abantu abamnyama, ukuthi bangakhoni ukuthi babusiseke. Ngeke ubusiseke but Chris ungamanga endaweni right noNkulunkulu. Ngeke ubusiseke ungamanga endaweni right ne-culture yakho, ukuthi nje wena ngumZulu. There's a reason. And angeke uvuke kusasa ungumlungu, noma ingane zakho ungayifundisa edolobheni, noma ungahlala esentini, noma ungahlala kuphi, ungumZulu. Kunezinto zamaZulu ezenziwayo ukuthi njengoba wena ungumZulu, izingane zakho kunejene ekumele bayihambe njengoba bangamaZulu. Bangathi mabafika ezikoleni zabelungu bese sikhohle ukuthi thina sibuyaphi. Kunabantu sebahlala la eMagoli for 30 years wabhunguka kazi kubo. Kunezinto ezingeke zikhambele kahle. Akudingi ke but Chris ukuthi uze uyohlaba uyokwenzani. Ukuyonyathela kini kuyisibusiso. Ukuyonyathela nje ungena egcekeni lakini ufika unyathele, lokho kuyisibusiso. So abantu abaningi babalekele leyo nto. Why ngithi okokuqala i-foundation? Ngibuka intsha today, indlela ethathana ngayo, it's totally wrong. Most yabo uthi umuntu angakholwa bese ngathi ukukholwa kumhlanyise enza izinto ezirong. Why ngisho njalo? Uthola ukuthi insizwa seyisesigabeni sokuyolobola, bese ngokuthi isebenza kahle, umama wakhe mhlawumbe akafundile, ubaba wakhe uphuza utshwala, abona ukuthi uzomhlaza, bese aya kumfundisi. Makafika kumfundisi athi, mfundisi ngifuna ukuyolobola. Usuka kuphi nale mali? Usuka kwi-apartment yakhe noma usuka endlini yakhe. Uthatha le mali uya nayo kumfundisi. Mfundisi ngicela ungilobolela uso and so. That's totally wrong. Loyo mshado but Chris ngeke uphumelele. Noma unganthatha 30 years but ekugcineni uzocollapse because anizange nilandela ama-processes are right. Mele uqale ekhaya. Yabo mangibona intombi mele ngiye ekhaya kubaba ongizalayo. Mangikhulele komalume mele ngiye komalume ngibatshela ukuthi ngibone intombi kwabani, ngicela ukuyilobola. Le mali bazobuza ukuthi manje ususebenze kangakanani mawukuthi inkomo zikho kini, bese ngiyasho ukuthi hayi no, bese ngisebenze kangaka. Leyo mali uyayithatha, ayisukele efletini, isukela kini. Uyayithatha uhambe nayo ufike unikeza abazali bakho. Umzali wakho noma ngathiwa akanamali, mawukuthi bophethe 80,000 mele akhiphe noma i100 noma u50 rand, awushintshe akunikeze wakhe athathe lo. Leyo nto seyisibusiso iyodwa ivula izinto eziningi kakhulu. Loyo mshado loyo ubusiseke from ekuqaleni, but abantu abaningi bayimosha lapho and ayilungi uma imosheke lapho. Bosisi bethu ngibuyele kubosisi bethu, abasayi ukuyogana kodwa sebayela i-content. There's a different umshado ukuthi uye emendweni nokuthi uyela i-content. Manje sekugcwele abantu abayela i-content. Sibona odadewethu ngokuthi usebenza kahle, ahambe ayoyithengela yini lo mhlonipho lo weGucci, ufuna ukutshengisa abangani bakhe. Afika ayithengela, akumelanga ayithengele. Lezo zinto umbeswa bakhabondoda ekhakhakhe la yokuganela khona. So yizi izinto but Chris engithe mangibuka ngathi i-foundation ayikho right.
kwesinye isikhathi sibona bosisi bethu wena but Chris uafforda ukuthi uyokhipha inkomo eziyi6 athi yena hayi abangani bami baganeka balotsholwe kahle athi baby ngicela ukugcwalisela. That's totally wrong. That's totally wrong. Loyo mshado uzocollapse. Lalela, lo mshado uzocollapse because yinto engamelanga yenze. It's like urobha abantu ubamba inkunzi abazali bakhe. Because any money Chris oyisebenzelayo akusi mangithi ngizorobha wena angirobhi wena kuphela. Ngerobha ilkwenu. Because ukubusiseka kwakho ubusiswe ukuthi wena uyolekelela abakini. Uvuse umuzi kababa, uvuse umuzi kababa wakho. Uvuse umuzi wakomalume mawukhulele komalume. Kodwa immediately lo muntu wesifazane sekagcwalisela mina amalobolo ukuthi ngiyomlobola urobha abazali bakhe. So yinto engiyitholile ngayibona ukuthi nayi into ecollapsisa imshado. Enye futhi abafowethu abasashadi ngoba bathanda umuntu wesifazane. Abafowethu abaningi sebafuna izigqila abazoyisebenzisa abantu awuthi ngiqale kanje ngisho ngalendlela kuqala omkhulu bethu bebathatha bogogo ukuthi bayosebenza emakhaya amthathele nje ukuthi ayosebenza afukuze emakhaya but insizwa zanamuhla sezithatha abantu besifazane ukuthi bazokhiqiza imali. Insizwa zanamuhla sezithi mazilobola zona zihamba ziyokwenza iloan eCapitec. Uyazi ukuthi le loan uzoyikhokha nalo sisi ukuyibhadala back. Do you think lo mshado ubusisekile? Benikhohlisa bani? Benikhohlisa abazali. Lithini iBhayibheli malithi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zande. Umhlonipha noma useGoli bona base KZN. Umhlonipha noma useCape Town bona bala iGoli. Because wenza ukuthi insuku zakho zande. You can't betray ubaba wakho. You can't betray uma wakho. Noma ngathiwa kafundanga kodwa ngeke uhlakaniphe ukudlula yena. Ngeke uhlakaniphe ukudlula umuntu wakulethe emhlabeni. Umuntu ebekazi ukuthi mawushisa njengomuntu wesifazane, njengoba ushisa akukhumule. Athi hayi man, uphethwe indlebe. Lethana amafutha thizeni ngimthele. Lo muntu akaphethanga into yokutest. Kodwa ngendlela uNkulunkulu wisdom ayibeke ngakhona wenza sure ukuthi lo muntu uyaconnecta nawe ukuzwa ungakakhulumi akadingi ukuthi uze wena uzukhulume ukuza kuzo. Mfundisi ngilalela. Hey. Usuthelwa nangamasi. Hey dog. Mingane thisha. Hey. Umshado omningi but Chris ucollapse lapho. Okunye futhi okwenziwa amasonto amaningi. Umshado makuthiwa uyashada umshado uvela kuNkulunkulu nabakithi. Awuveli kumfundisi. Awuveli kumngani. Uma usashadela umngani ukuthi ngifuna ukubagcwalisela, ngifuna ukuba dala siqonywa intombi ezinhle. Mawunganginikeza ithuba ukuthi angishada ngeke ngikhona ukuyishada. Because akafithi ukuthi ayoganela kithi. Indlela ngayo. Mawuganwa uyinsizwa, awuganelwa wena. Kodwa uganelwa lembewu oyiphethe ukuthi ihlale emhlabathini okuvundile. Ukuze le ingane zizovela kulomuntu wesifazane. It's not about my hips. It's not about ifaca. It's not about imfundo. It's about ukuthi lo muntu engizomthatha namuhle ngidecide ukuthi ngiyamthatha. Uzokhona na ukuthi noma ngathiwa sengishonile, uzokhona na ukuma nalomuzi. Uzokhona na ukukhulisa izingane zami. Lento engamtshela yona ukuthi mina ngiphume ekhaya elithize because abantu abaspend isikhathi nabantwana kakhulu abantu besifazane. So irole enkulu idlalwa umuntu wesifazane. Mawukuthi natholana etshwaleni, do you think yini azoyikhuluma nabantu abakho?
khona into epositive azoyikhuluma. So yiyo into engifisa ukuthi insizwa mazithatha athi uyadecide ukuyothatha kube yinto ayicabangisisa kahle. 2, ngikhuze bonke abafundisi ababishop ngokweyikhundla zabo. Abayekele ukuthi bakhethele abantu ukuthi shada nobani. Abakuyekele lokho. Yini indaba silungisa yini indaba ama divorce agcwele kangaka ekukholweni dana abantu abangakholwa. Ilokuthi abafundisi bafuna ukungena bangenelele kuma affairs akho. Yena lapho unkosikazi wakhe wajola naye. Wamfunda wamazi but wena shada umuntu ongamazi. Nizothi manifika endlini but Chris it's normal ukuthi uthola umuntu opposite kuwe. Totally opposite. Yonke into oyithandayo angayithandi. Hayi ngoba she's not a wife material. But ni opposite and vele into enezifanayo. Imagine niqala ukubona nemshadweni ukuthi we are totally opposite. Mangithi ngivulela ichannel ethiza akayithandi. Mangithi asambe siye ku vacation akakuthandi ukuya kuma game drive. Akakuthandi. Yonke into engiyithandayo 90% yezinto engiyithandayo akayithandi. Uyabona ukuthi nami izinto ayithandayo 90% angiyithandi but sesibonane ku honeymoon ukuthi thina bekungamelanga sishade. Yini indaba abafundisi abenza leyo mistake. Uyafika ubrother akasebenzi akhomba intombi ayithanda. Kanti yini uthando bafowethu? Uthando ukuthi mele ngiqale ngiyosebenza ukuze ngiqualify ukuthi ngibe nonkosikazi. What if uNkulunkulu uzongibusisa after 2 years? Ngibe blessed. Akekho umuntu ovela azalwe abe rich. Kuyenzeka ukuthi mina ngidinga isandla somuntu wesifazane ukuze singiphakamise. Akhona ama slow learner. Kuyenzeka ukuthi mina angiphiwanga ukuleader, anginawo ama skills okuleader. But mangathola umuntu wesifazane okwazi ukuleader la iduze kwami, ngingakhona ningaze nithi hey lo baba lo iqhawe. Kanti there's a woman behind me. Okhonayo ukuthi angidonse ngebhantshi athi baba ungakhulumi kanje, khuluma kanje, ungenza ukuthi yenza kanje. But asitholi leyo opportunity because icriteria abafundisi abayibekile ukuthi kumele usebenze. Wakhomba intombi ubrother ungasebenzi bathi no. Ithandazise lento. Kufika ubrother osebenzayo bathi baze bamshelele bona. Bashelela umuntu abantu abangathandani. Lo muntu wesifazane uya naye ngokuthi hayi ubrother uyasebenza but uthando luphi? Iquestion yami ilapho. Uthando luphi? Kuiza ukuthi umuntu wesifazane Chris ongakuthandi akhumule iphenti akhumulele ezinye insizwa. It's very easy. But it's very difficult umuntu wesifazane okuthandayo ukuthi akhumulele enye indoda. Noma engafika inemali ngeke kube lula ukuthi akhumule iphenti. But ngalokuthi vele sifaka abantu abangathandani sithi abathandane ngenkani. Into yokuqala ezoqala uzothi umama akunawo ama feelings akhe. Sithini lapho? Vele uthanda likaze laba khona. Ngoba ama feelings ahambisana nothando. Umuntu if akuthanda akudingi ukuthi uze wenzeni but Chris makakuthanda umuntu uvela thambe uvela enjoy ukuhlala eduze kwakho. Yonke into uyifisa eduze kwakho uyakuthanda lo muntu. But ongakuthandi uyohleza nama excuse. Uzohlezi afuna ukuyohlala nabangani more than ukuhlala nawo. Ukubuza mfundisi. There's another thing ufuna ukwazi ukuthi what's your take endabeni zama 50-50. Mina I believe ukuthi 50-50 does not exist kuma relationship or emshadweni. So ufuna ukwazi ukuthi wena umbona wakho uthini into 50-50. Tina bantu besilisa sesilahlekelwe iposition yethu. NgokwaNkulunkulu the standard of the word akakaze dala u50-50. But the standard of the world yafika ne50-50. Why ngisho njalo? uNkulunkulu wathi indoda izoba will provide
preserve, love, Protect. and protect, and lead. Because ungakwenza konke lokho kuyi-4. If you don't have a leadership skill, yonke lento ngeke isebenze. And lead. Sinamadoda today who can't lead. You know why? Uhlezi adakiwe. Ungalead udakiwe. Why ama-traffic kunomthetho othi don't drink and drive? It's because bayazi ukuthi you can't drive udakiwe. So how can ukuthi uleade umndeni wakho, your kids and your wife, ubalide njalo wena ungena ngo-2? Where's the protection? Because uNkulunkulu ukubekela ukuthi wena ube protect. Masithi thina sibeka i-50-50, uthola amadoda namuhla lento ikhulunywa yiwo ayayipromote, because amadoda namuhla but Chris ayavilapha ukusebenza. It's not the government, but lento ifika kumadoda vele bayijabulela because they are lazy. uNkulunkulu makathi indoda iyodla ithukuthuku zayo bekachaza ukuthi indoda must work, but amadoda namuhla sekahamba ngemoto yomuntu wesifazane. 2, uhlala endlini yomuntu wesifazane. Ngathi mangisuka ekhaya ngiqeda ukubhala umatric sengizofuna isikolo eGoli, bathi bogogo bangitshela izinto ezimbili, bathi ungahlali endlini yomuntu wesifazane, ungahlali kuyo. Ngiyafisa ukukusho lokho. Unkosikazi wami mangihlangana naye into zami kwazi ngahambi kahle, kwakunama dynamics nje akhona, but I waited for 11 years. Unkosikazi wami afford ukuthi siyothenga indlu kuma low cost houses, but because bogogo basho bathi ungahlali endlini yomuntu wesifazane mawufuna ukuba indoda, because izwi lakho ngeke lizwakale uhlale endlini yomuntu wesifazane. Bazofika abodadewakhe, bazofika abafowabo, bafike nje bathi eish yazi lamakhethenisi endlu yasisi atshekile. Lawo magama azokulimaza uyindoda, azokulimaza. If you are comfortable ukulalela lawo magama and awenzi lutho, kusho ukuthi you have a serious problem. Because lawo magama uyazi ukuthi unkosikazi wami ngimakhela umuzi noma ngafika athi indlu yami, but for the fact ukuthi ngiyazi ukuthi yakhiwe yini, lawo magama wangithinti nakakodwa. So lento ye 50-50 ngathi bafowethu singayibalekela, singathi masishadile. Yiyo ke into enye ebhidliza imshado. Bosisi they are no longer comfortable. Bosisi sebayatshela ukuthi beka i-payslip nami ngibeka i-payslip. That's totally wrong. Ukuthi usisi kumele azo accounta nge-payslip yakhe. You must provide when a husband. You must hustle. Lo mama uNkulunkulu wamlethela ukuthi azokulekelela. Uyazi from eqaleni why lento yamoshakala. Yamosheka from ensimini yase-Eden. uNkulunkulu uAdam wamnikeza yonke into to rule, yonke into. Why kwakamnikeza yonke into? Kwakamnikeza le power yokuprovide. But amadoda namuhla afuna ukuganwa kodwa awekho ready financial, awekho ready ukuthi angaprovide. Amadoda namuhla atholisa abantwana everywhere, but akazi ukuthi labantwana uzobondla ngani. That's sesisuke kwiposition uNkulunkulu ebekasibeke kuyo. uNkulunkulu lento ivision wanikeza thina. If amadoda but Chris angakholwa yonke lento izolunga. Do you know ukuthi most yama divorce uNkulunkulu uzoba blame amadoda? Because if indoda yenza kahle ngeke kube ne divorce. If indoda ikhona ukuleader ngendlela right ngeke kube nomsindo endlini. Because i-duty yankosikazi ukuzosupporta your vision. But thina amadoda asafuna ukuba in the right position. You don't have a vision. Yes, because sesalahlekelwa ile vision uNkulunkulu asinikeza yona azange siyisebenzele.
but uNkulunkulu wasibusisa sibuyele eproposing. Do you know ukuthi the standard of the world sifike sathi mawuproposa kuqa phansi ngedolo moyindoda ukuqela umuntu wesifazane umfake ring wehle sihlalweni uNkulunkulu akubusisa ngaso sobukhosi uthi wena you telling the world, you telling even the devil ukuthi wena mina ngingaphansi kwakho umuntu wesifazane ngingaphansi kwakho. Kunama signs ekungamelanga siwenze. Ngiyikhuza ingane zami mazenza ama signs because amanye ama signs attractor imimoya emibi wena unaware ukuthi lento le will cause a danger in my marriage. Ngokuguqa phansi unikeza lo muntu wesifazane ukuthi she's above you. Kodwa wathi uNkulunkulu umuntu wesifazane uzokuthobela wena manje uthi wena mina ngingaphansi kwakho ngithobela wena umuntu wesifazane. Ufuna ucacise something ngikuzwile ne? Yes. I feel like ufuna sikhulume ngeposition umuntu wesilisa. Uthe amadoda if afuna ukuthi umshado wow umshado like ube successful kumele akholwe. Yes. Yeah, ngifuna mina ngizwile like I feel like Yeah, sure. Okay. I feel like abantu abakuzwaka like A man must have somewhere Yes. la isubmit khona. Which is- and they must submit to God. as amadoda. I-protocol ithi kuba uNkulunkulu, kuba uJesu, kube indoda, kuba unkosikazi, kuba abantwana. If indoda isukile, do you think lento izofunction? Ngeke izifunction. Why but Chris amasonto abantu besilisa afa kangaka, abafundisi bamadoda afa kangaka? Do you know why? Because uNkulunkulu uyasithemba thina madoda. Uyasithemba ukuthi mase ngikushiyile, once ngak-assign, then ngiyakhuleka ngiyahamba, ngiyonaka abanye. Then if wena you mess up, isonto lizofa. Lifa uNkulunkulu akalibukanga because uyakutrusta wena. Iposition, ile position engikhuluma ngayo. But yini ndaba amasonto aholwa omama aba-successful, akubi nomsindo? It's because uNkulunkulu wathi ezwini lakhe ngiyoba indoda yabafelokazi, ngiyoba uyise weyintandane. uNkulunkulu even if indoda kuthiwa ishonile, thiwa uyashona namuhla. If lo mama angeze ukuqoma, angeke azaqome, lelo khaya liba successful. We've seen amakhaya obaba kudala bahamba 20 years back, but ikhaya still li successful, limile lelo khaya, lifudumele. Yini indaba? Indoda mase isukile, God takes over. uNkulunkulu uyifikela yena because akazange am-assign umuntu wesifazane ukuthi uzoyimela. Umuntu wesifazane wam-assign ukuthi she will support the vision, but akanawo amandla okuyimela. Yiko uNkulunkulu mase kunomuntu wesifazane, uNkulunkulu ufike emeduze kwakhe. But lo muntu wesifazane once waqoma, uNkulunkulu uyaphuma, liyacollapse lelo khaya. Uma angaqomanga kulelo khaya, uma umuntu wesifazane angazange aqome kulelo khaya, le ndoda yafika kwalandelwa the right process, lo muntu wesifazane uyakhona ukuba successful futhi. Only if wena but Chris uzofika uthi ngiyamthanda lo mfelokazi, ulandele wonke ama processes, uyokhuluma nala aganele khona, because awusayi kuba kasabelongi la yena azalwa khona. I-mistake enziwa amadoda, bathi ithi indoda ingashona bese unkosikazi kusuka ingxabano iyohlezi khona, kusuka ingxabano la aganele khona, bangabisakhulumisana. Bese indoda lezo mthatha lo mfelokazi, akasho uNkulunkulu ukuthi bangagani, akakaza kusho lokho, kodwa we must follow the right processes. Bese indoda ibuyela
futhi la unkosikazi azalwa khona iyolobola khona awuloboli kabili ekhaya elodwa. Lezo inkomo sekumele ziye la lo nkosikazi aganele khona. Futhi le ndoda akumelanga izohlala kule khaya lakwayende. Mele ithathe lo nkosikazi ayosupporta ivision uNkulunkulu asayinele yona le ndoda le kwaNgwenya noma wherever isibongo ayosupporta leyo vision, because uNkulunkulu akareplace, akathathi vision yami angiasayine kuyo besathi mase ngishona besathi hayi ngizoletha uChris aqhubeke nayo. No, it doesn't. Yiko uthola amasonto once i-founder yashona, most likely lawo masonto ayacollapse. Why? Because uNkulunkulu aga replace ku vision. Mangihambe ne vision, unless lo nkosikazi aqhubeke nayo le vision, then lelo sonto liya succeed. But once unkosikazi waqoma wasuthatha umfundisi umfaka kule vision, iyacollapse leyo nto. Lelo sonto liphelile. Kufana nomshado kanjalo. uNkulunkulu aka replace ukuthi ngoba sekushone uChris sekumele kuzongena enye indoda izoqhubha le vision le. Cha, it doesn't. Mfundisi asimove. Ngicabanga ukuthi episode is based kwindaba vele zomshado. Yes. Sinenkinga manje odadewethu baneyingane. Yes. Bangama single parent, and abanye they are serious about life and they deserve to be loved, and that's fair ukuthi nabo kumele bashade although beneyingane. Nakho ngiyadibana nosisi unengane. Yes. Ngihandle kanjani the situation, but ukhona ubaba uyaphila somewhere, usisi ake sithi nje worst case scenario kune communication ekhona phakathi kwakhe nobaba wengane. Yes. Because ngifuna sibaleke lento ukuthi engathi sithi abantu besifazane ngoba bengenazo izingane, ngoba beneyingane, then bona abasadeserve ukuthi bashade bethandwe bebe nendoda beshade nazo izingane, because kokunye kuba ngama mistake, omunye umuntu kuba ubukhethi bakhe, kokunye indoda was not ready, and we're not blaming these guys for running away, but siyabheka sithi these women baneyingane kodwa asibheke ukuthi abayipracticeanga. Nakho ke nguChris ngithatha intombazane ngizoyifaka la ekhaya inengane, ngiyayishada. Ngihandle kanjani the process umfundisi yonke nje, akubeka umuntu omhlawumbe osenkingeni osekhaya ubhekile njengamanje? But Chris, it's very challenging ukuthatha umuntu onengane. It's either wesifazane noma wendoda. Mele ube mentally ready. If you are weak, angeke usurvive. 2, kudingeka abantu abaloyal, abathembakele. Inkinga yethu sithatha bomama beingane abashiwa, hayi bona bashiya. That's where the problem starts. Ayiphinde mfundisi. Inkinga yethu sithatha abomama beingane abashiwa, hayi bona bashiya. Before uchubeka mfundisi, mawuthi abashiya, abashiwa Indoda. lo muntu usayithanda le ndoda, but usho ukuthi vele lo shiya usayithanda le ndoda. usayithanda le ndoda. Hey mfundisi uzosiqeda ngabona uzosibulala ke namhlanje. No, iqinise kumele silikhulume. Yebani. Le ndoda usayithanda. Le ndoda usayithanda wena ufika uyamthatha. Most likely le ndoda isazolala naye. Uthi kuphethe kanje. May decide ukubuya ifike ifuna ukulala naye. Uthola ukuthi labo bantu besifazane bayabuyela balale nalamadoda because yena washiywa. Yini indaba indoda iyakhona ukuphika ingane? Umuntu wesifazane bamthuke kubo, bathwazwa sihlaza, waletha ihlazo kuyaqala ngawe lento. Basokole bayikhulisa ingane abazali bakhe. Aphinde futhi ayomithela the very same guy odlale ngaye, washada enye intombi phambi kwakhe. Yindaba. Ask yourself that question.
it's because lo muntu wesifazane washiywa akazange yena shiye. Yiko i-access yale ndoda izohlezi ikhona. Makafisa ukuyolala nalo muntu wesifazane uzokhona because lo muntu wesifazane usayithanda le ndoda. That's the challenge esidibana nayo nowadays, ukuthi thina sithola abantu abashiywa. Ngathi ungababuza, ngathi ungahlala naye umbuzo ukuthi mama ngiyakuzwa unengane kwenzakalani nobaba wengane. Ngicela ube honest kimi. Hlala phansi ziphi isikhathi kwenzakalani nobaba wengane. Sithola abantu abadivosile. Asibuze sivele nathi uyazi ukuthi abantu abadivosile isikhathi esiningi uzwa kuthiwa udivorce kayi3 kayi4. Why? Ask yourself that question. Why? Because same madoda, they did a very same mistake. Abazange bambuza ukuthi ukuze udivorce kwenzakalani. Because uthola lapho ukuthi no, iproblem uye lo muntu lo. Uzozwa ukuthi problem uye. But if wena ungambuzi, ngeke uthola ukuthi problem kwaba yini. Yiko uthola bosisi udivorce kayi4 or indoda idivorce kayi4. Hayi uwone inkinga. Hayi bonke labantu baphethe. Hayi uwone inkinga my brother. Bonke labantu baphethe. Lalela, uthola umama weingane uneingane ezi4 different fathers. Bonke bamshiya. Let's be honest. Bonke bamshiya. Mina ngingamthatha umuntu wesifazane oneingane ezi4 kubaba yedwa. I don't have a problem with that. Kusho ukuthi lo baba kazange athembeke. Ngingamthatha umuntu wesifazane oneingane ezi2 kubaba bahlukene abayi2. Ngingamthatha ngoba kusangenzeka ukuthi hayi man kusho ukuthi uthola igebengu but 3-4 bobaba bahlukene. Bobaba bahlukene. Come on guys. Bafowethu malithi iBhayibheli sex before marriage. Ukuthi lento thina sifuna ukuyilungisa selapha phezulu. Asifuni ukuyilungisa lapha phansi. Kuyi-choice but Chris ukuthola umntwana ngaphandle komuntu owagagadlelo. Kuyi-choice ukuthola umntwana, ukuhamba nje uyothola umntwana, it's a choice. Ziningi izinto ezenza ukuthi abantu bahlele. Akhona amajazi bakhwenyana esingawasebenzisi. Kuyi-choice. Ngibile isoka mina ebusheni bami. Ngikhule nje intombi zengiqomo. But umntwana bengamfuni. You know why bengamfuni umntwana? Bengafuna phila impilo engayiphila ebuncaneni bami. Bengafuna khulele emzini wabantu. Bengifuna khulele emshadweni. Bengifuna umntana amathi mami daddy in the same house. Akekho umntwana ofuna ukuba i-stepchild. Akekho. Ngababuza bonke. Umbuzo ukuthi are you comfortable ukuba i-stepchild? Akekho umntwana ofuna ukuba i-stepchild. Wonke umntwana ufuna ukuthi baba mama endlini eyodwa. But bayithola kwi-situation eyimess kanje abazali. Ama-choices abazali awazange abe right. So why I'm saying nithi umuntu kumele abe ready mawuzothatha umuntu onengane. It's difficult bafethu. It's not easy. Especially le ndoda umiphila. The standard of the world, city, no, we can do co-parenting. Co-parenting nomngami. Umngami ngamthola nomntwana. But angifune communication kumngami naleya ndoda. Remember ukuthi labantu bazana banqunu. uChris bekabuze la based. Yes, remember ukuthi labantu bazana. Lento zabo co-parenting. Yes. I think imesiba lapho. Yes, remember Chris. Sayikhatha completely. Yes, remember ukuthi labantu bazana banqunu bakhumlene benza ucansi bajabulile bal enjoya. Wena ndoda uthi you are comfortable ukuthi umkakho no you can do co-parenting my wife. Mina hayi bafowethu mina I trust my wife. You trust who? You trust who? Abantu aba enjoy ucansi bakhanda ingane kusangaba possible ukuthi balale futhi. The standard of the world. Yiso lese senza ukuthi ezinye izinto sibe comfortable kuzo kanti zizos destroy.
namhlanje. So uthi yenziwa kanjani? Thatha completely like yenziwa kanjani? ngeke ureplace ubaba wengane. Enye mistake enziwa abafowethu. Ukufuna ukureplace ubaba wengane ufuna kuba ubaba wakhe ngeke ukwenze. Ungamkhulisa ungaba stepfather. The reason bathi kune stepfather, be a stepfather. Don't try ukureplace ukuthi wena ube ubaba wengane. Ngeke uzukwenza. Akabe ne relationship nobaba wakhe. Ungakunqamuli lokho. But through right processes. What processes? Mela communicate nabakini nabakhabo unkosikazi. Ubaba wengane makafuna ingane noma ngathi uyihlala nani. Mele afonele ugogo, mele afonele uaunti, mele hayi unkosikazi wakhe akazalwa yedwa. Mele akhulume nabo ukuthi gogo bengicela ukuthi nokuthi. And okunye kufuna ukukusho kwi-South Africa kumhlaba wonke. Ungabi too comfortable ukuthi ubaba kaBoy ngoba yena usebenza kahle uzohlehlisa iraptor alayisha igross azodiliza igross akakho ngeke ube indoda. Amadoda amaningi enza leyo mistake. Ubaba kaBoy ngoba usebenza kahle uBoy ufune iPS4 or iPS5 wena uvuma ukuthi ubaba kaBoy athenge iTV athenge nePS5 azoyifaka kakho uzehlisa amandla ezindoda ngeke kuphinde ube indoda. Ubaba kaBoy uthenga isaka lempuphu njalo ngenyanga uletha isaka lempuphu. Lo muntu wesifazane wenza ukuthi noma ama feelings bowasangasekho, but because this man is a provider, I must submit to this man. uNkulunkulu madala umuntu wesifazane wathi she will submit. We provide, we protect. But when usukile kwiposition yakho as a provider, as a protect, uvumele enye indoda ukuthi ihlehlise iAmarok adilize igross. Hayi senze co-parenting. Uyakujabulela lokho. Kumele kukhathaze ukuthi ubaba wengane unemali ukudlula wena. Kumele lokho kungakuhlalisa urelax. Kumele uzame ukuthi usebenze kanzima ukuthi nawe ube above le ndoda. Hayi ukuthi uvumele ukuthi umkakho acommunicate bahlala adlulisa ifoni adlulisela ingane. Not in my house, Chris, not in my house. I-co-parenting ayigcinele kulabo abenza abafunde kakhulu. Not kwami. Angifuni co-parenting kwami. Ubaba wengane makafuna ingane izohamba yovakasha. Not ukuthi azoyilanda kami, azohlehlisa imoto kami. Yizo izinto ezenza ukuthi abantu bagcine sebalingana balala. Wena ndoda wabanikeza i-free roam ukuthi just move around. You must stop leyo nto moyindoda. Remember lokho engikuchazela ukuthi labantu bathi mabakhanda lengane ngenza ukuthi umama wengane wathi icindezela lapho. Ya ume right, ume endaweni right. Lawo ma moments uyawakhumbula. Ndoda yabuza yathi kumnandi wathi uma wengane ya kumnandi kakhulu. Lawo ma moments uyawakhumbula. Just keep going. Yeah, uyawakhumbula. Lawo ma moments uyawakhumbula. But wena no, I'm comfortable nge-co-parenting. I'm comfortable. Lalela labantu laba bazange bagagadlelana, bazange babambane ngenkani. Labantu they enjoyed lo liyacansi. Kungenzeka bafowethu i-co-parenting it's very ibucayi kakhulu i-co-parenting. Labantu laba mawuthi wena ubanikeza ukuthi benze i-co-parenting bafonelane at any time. Makezwa nje hey unjani uBoy ngiyabuza ukuthi unjani ulele uyindoda ngo12 udako utshwala besathi awuthi ngifonela uma wengane yami ngicheck uBoy ukuthi uright ulele uyindoda kufonela umkakho akumelanga kube kanjalo.
akumelanga ukuvuma. The reason why abazali bethu okhokho ogogo bebathi ingane ayikhulele kubo umakoti ahamba yogana yedwa, bebabalekela yona lokuthi labantu asafuni ba communicate. That was the reason, not enye into. But because angeke ngithi umntwana akayohlala emakhaya, abami bafunda isilungu, uthola ukuthi sivalela lo, bese umama akhetha umendo ovingane yakhe. If nami nginobuntu, but Chris, ngizothi ingane yizi izohlala nathi ukuze izothola same education nalezi zami. Abami mabakhuluma isilungu nabo naye lo akhona ukukhuluma isilungu. The only ifa engamnikeza lona i-education, umntwana oyi-stepchild, i-education. Because angeke futhi ngize ngimbhalise kulo muzi lo. But amajita, they are not comfortable to discuss those matters namakhosikazi abo. Babona ngathi ngizomzwisa ubuhlungu mangake ngisho lento ukuthi angifuni ukumbhalisa la. Idanger yokubhalisa ingane ongayizali kwakho, yazi yiphi? Seniyashona nibhalise bonke labantwana mhlambe bayi4, lendlu le ikhosta 8 million, lendlu nihlala kuyo. Nibabhalise bonke labantwana nalo fike nalo mama. Ubaba wakho uyaphila, lo fike nalo mama unekhaya lakhe wakwangwenya sibongo sakhe la kwaYende. Manishona nina ubaba wakhe yamtshela athi batshela ukuthi ufuna ikhathi yakho kuleya mali yendlu. Bazoyithatha phi 2 million abantu abami abanayo indlu, bayiyekela bathi ay ngcono sidayise ukuze sikunikeze 2 million yakho. Bobani abantwana bazosala banganakhaya? Akusile 3. Abantu besilisa they are not free, they are not comfortable to discuss those matters nabantu besifazane. Bafowethu, asibe honest, yiba neqiniso. Yiko ngithekini ukukhulisa ingane ongayizala kukho lula. Kunamanye ama decision ekumele uwathathe ukuthi ubani ufila njani. If kuyiqiniso, if lawo ma decision ekuhambeni kwesikhathi azo protect ingane zakho, you must take it. But siyahluleka ukuthatha lawo ma decision because angifuni ukuzwisa isithando sami ubuhlungu. On whose expense? Expense yeingane zakho. Yinto ekumele sihlalele phansi ukuthi yes my sister, ngiyakuthatha unengane. Senza njani? Asihlalele phansi lento, si structure ukuthi then moving forward lo mntwana makakhula senza njani? Lo mntwana masakhula senza njani kulabantwana laba? Siplaneni ngabo. Uyalibona ukuthi lekhaya kungenzeka ukuthi ngelilanga lidayiswe, bobani abazosala banganakhaya. Yizi izinto ekumele niyidiscuss. Okunye but Chris, kungenzeka lo mntwana agule kube bad aye esibhedlela. Esibhedlela bafuna ama biological parents. Wena uyasala ngaphandle, kungena ubaba wengane nomama wengane phakathi. In a critical lalela, in a critical lona situation, umntwana yagula lokho kuserious. Ngenzeka ukuthi ushodelwe inso eyodwa ayitholakala. Senza njani? Uyakhala umama. Vele it's normal ukuthi akhale. Uthuliswa ubani lapha phakathi? Akambeke esifubeni makaboy, thula makaboy. Akambeke esifubeni. Yizi izinto engithi kubo bonke abantu, before uyenza, think about the consequences azokwenzeka. Let's say uyashona lo mntwana, ubaba wakhe sekenza yonke into, mela yongcwatsho. Do you think umkakho uzoya ekuseni ayongcwaba i-firstborn yakhe? Uhamba nini umfundisi? Angizwa? Uhamba nini? Ufuna kumele ahambe. Wena ufuna ahambe ekuseni? Wamhambisa ekuseni ngenkani ubokwazi ukuthi usuhleli nesipoko, uhleli nomuntu o-angry,
okukwatele imshado eminingi phela lapho imshado eminingi walimala umama wathi awunendaba nemizwa yami ngishonelwe ingane uyicabangela wena ubulawa isikhwele sakho uzoyicabangela ubeka wena phambili what about me kusho ukuthi awukazi wangithanda imshado eminingi iphele lapho kuleso simo leso mawuzovuma ukuthi wena hamba ekseni uforced ukuthi hayi uzohamba ekseni phela uganile la ekhaya uzohamba ekseni firstborn yakhe ingane yakhe okay so yavuma ke akahambe makafika lapha bambiza ngobani abambizi ngomakoti uganele kwayende yiko ngithi it's difficult. So, okay, I understand that scenario. In a case yokuthi ubaba ka boy, okay, ushadile, you have a stepson. Uyashona stepson, uhlala nawe. Wabo khona uyasupporta but ngizobeka kanje ngokwesithu mhlamba kahlawulanga. Akayenza isibongo sabize sakabo mama. Yabona into ifana leso uthi meke ingcwatshwe Uzongcwatshelwa khabo mama ngeke angcwatshelwe la kini ya ngeke kuze kwenzeke uzongcwatshelwa khabo mama Should sengafisana nokuthi ubaba boy ufuna ukuyohlala lapha. yes ubaba kaBoy phela angeke afike ekseni ngenzeka kade Yabo nje le nto. ifirstborn yami ngicela angithi kunamakhaya la kulindelwa khona ngicela ukuzobamba inkonzo nawo khona la ku difficult let's say umama uyile bengakasiqedi le ukuthi umama uyile khona Yeah. ubaba kaBoy uvela endlini yakhe athi atshele bosisi bakhe athi aningibizeleni ubani uzomduduza phela bashonelwe ingane bangabazali umbeke esifubeni makabani xola makabani uzophunyukela uzombiza ngesithando sakhe kwesinye isikhathi phephisa alehlanga likehlanga mbeke kuphi esifubeni sakhe so yiko ngithi bafowethu akukho lula okay akwenzeki konke lokho engikubalayo umntwana ukhulela kakho umntwana uyafisa ukuba nesithombe sikababa wakhe umntwana unekamelo lakhe Ayofana sengiyayeka no angithusi bafowethu angithusi ngizobuya nabantwana abazalwa amadoda angithusi nginitshela iqiniso umntwana uyafisa ukuba unekamelo lakhe let's say uyayikhona nemali izindlu ziningi obvious uzomnikeza ikamelo lakhe mawuthi ngelinye ilanga uyangena ekamelweni lakhe uthola isithombe sababa wakhe sifremiwe noma asifakeke edrawing how could you feel sebayadelelana labantwana bayadlala avela sukuma athi hey wayilulu yende ukube ungwenya ngabe uyatshokoza wabhodla uyende kube ungwenya ngabe uyatshokoza uhleli la how could you feel kunezinto uyabona mawuready ukuthatha umuntu onengane it's either wesilisa noma wesifazane yazi ukuthi kunama challenges aserious ozofacana nawo kungenza ukuthi unkosikazi wakho ayiphathe kahle abe loyal kuwe aphume kuleya ndoda but ingane the more ikhula izodevelopa isikhwele it's nature mayingenwa istage yentombazane let's say nihlala nentombazane mayingenwa istage ilala ngaphandle ukhona awulali kahle because wenza ufundisa lezi ezinye zamantombazane ukuthi kusho ukuthi iyona ndlela le mawukuthi womfana uyophuza wena ukhulisa abafana lento iyakuhlukumeza mawuthi uyamkhuza wentombazane uyamkhuza hey akwenziwa lokhu ukhiphe nebhanda athi usukhathele ukulala nomama usufa ukulala nami ngiyawabona amehlo ngibuka ngawo Ungamxoshi ngalo leqala vele ngamxosha nje fast but kodwa mfundisi usumxoshile ubona wena ukumxosha kuyisolution
let's say bakhabo nkosikazi abekho bashona bonke abazali bakhe usumxoshile wena. Let's say ubaba wakhe unonkosikazi, lo nkosikazi uthi angifuni ingane yomunye umfazi la. Ubani ozocompromiseka? It's you. Uzocompromiseka. And momkhipha ngenkani avela athi unkosikazi wakho, let's say unkosikazi wakho uya afford, especially nina enihlala endlini zamakhosikazi. Uthi ingane yami yephi? Ngcono kuphume wena. Let's say awuna plan. Awunale lalela. So bafowethu ipoint engizama ukulisho, it's very challenging. Mfundisi, kodwa kumele sibe ne-solution. Is-solution is sex before marriage. Mfundisi, sekumoshakele manje. Bafowethu akumelanga sikunormalize. But Because once sakunormalize sithi ingane zethu azikwenze. Mele sikusho, mele sikushumayele every day sithi sex before marriage akukho right. Mina I tell my kids, I tell them, ngithi niyabona ukukhulisa ingane ongayizali ku difficult kanjani. Stepchild bese siphuza sibuya late. Ngizokhona na ukusishaya. Mangimshaya, hawu usumshaya kabuhlungu kanje ingoba umzali, mina ngiyashaya ke ingane zami. Ngiyashaya nje. But ingane ongayizali ku difficult ukuyishaya. Ayishayeki. Uyahluleka ukuyishaya because moyishaya wazi ukuthi uma wakho ufila njani. Awazi ukuthi ubaba wayo ufila njani. And nina nifike neingane nonke, it's indoda noma wesifazane. Niyathanda ukuthi siglorify ingane zenu. Zize zona kuqala ungitshengise ngifeel ukuthi ingane yakho iza kuqala. Umuntu wesifazane, kunabantu besifazane bakhala daily. Indoda yathatha abantu abaye abakhweze ikhanda lomkakhe. Makathi uyakhuza, wo ingoba bazali, ingoba lokho. So bafowethu ku difficult, akumela angifuni mina nangelodwa ilanga sithi it's normal. Mela abantu abethu sibakhuze sibatshela ukuthi ningazalele emakhaya. Ningamithisi ningakagano. Ganwani, mawufuna ukuphila kahle. Yebafowethu, okay azihluphi ingane, ziphethe kahle. Uhola 30,000. Uyindoda uhola 30,000. Unayingane eziyi4 bakufaka support. Usalelwa u15,000. Do you think lo mama uzoba comfortable? Let's be honest. Do you think lo muntu wesifazane uzoba comfortable? Ayibuka yonke imali ihamba. That's the danger yokuthola abantwana ngaphandle but Chris. Ukuthi uyindoda noma umuntu wesifazane akubi right kulomunye umuntu. It's painful. Kufana nendoda ezokhulelisa ngaphandle isishadile. Isilonda leso kumuntu wesifazane. Njalo lengane mayizovakasha la. Lo muntu wesifazane uyacabanga ukuthi wahamba wayokhanda ucansi. Ngikhona ngimnikeza ikuku mahala at any time. What if wabuya nokugula? Why mina ngingakwenzi lokho akwenzayo? Amakhosikazi amaningi awafebi ngoba afuna. Thina amadoda siwaphushile ukuthi enze izinto ezibhedayo. Most of us. Unless vele wayithathela umuntu oyifebelayo. But most yabantu besifazane isimilo sisukile ingoba thina madoda we are very abusive. Bese sithi indaba zala ekhaya azikhulunywa ziphelela la ekhaya.